Bandla. Sathini bathini bona? Azange sisho ukuthi ngeyi-29 kuzobe kukhona i-MK kwi-ballot box. Azange sisho ukuthi uPresident Zuma unguPresident we-MK uyoze kuye uJesu. Umbalula ngiyambona usehle kubala la kuyamxhawula. Yebo kodwa nawe ulunge kakhulu President Zuma. Uyayihlekisa kade sithuka last week. Usehlulwa amacala uhamba uyakhokhoba la uhleki ubala eduze kwanxamalala kulungile ke unxamalala uyilungele uNkulunkulu wami. Amandla! Amandla! FIFA MK Youth League FIFA! FIFA MK Youth League FIFA! Chikijela MK Chikijela! Chikijela MK Chikijela! Comrades, ngifuna uCyril Ramaphosa nizwe Stellenbosch. FIFA MK FIFA! Chikijela MK Chikijela! Comrades, uhulumeni olindile eSouth Africa uhulumeni we-MK. Ngomhla ka-30 May i-MK izoba uhulumeni e-KZN, ibe uhulumeni eGoli, ibe uhulumeni eNorth West, ibe uhulumeni eLimpopo, ibe uhulumeni eFree State, ibe uhulumeni eWestern Cape, ibe uhulumeni eNorthern Cape. Uhulumeni olindile uhulumeni we-MK. The first thing uma sithatha njenge-MK i-Youth League izohamba phambili ithi ama-EPWP awaqashwa njengabasebenzi. Comrades, ama-labour broker asisawafuni, sifuna ukuqashwa. Ama-labour broker siyawavala e-South Africa. UPresident Zuma wasinika i-free education ngo-2017, uyabuya ngeyi-30 uzosibuyisela i-free education for all. Comrades, ayesaba amagwala. Comrades, ayatatazela amagwala. Kade ngidlula ngakubona ngale bafike ngamabhasi, amabhasi abo bayefika ahamba wodwa empty. Thina sibizwanga la sizizele. Thank you very much, comrades, for your discipline. Nokuhlala usuku lonke sishiswa yilanga, comrade. You must know a revolution demands people who are disciplined and committed. We must continue with that discipline. I want to thank the ground forces of MK who are working every day for this movement without t-shirts, without food, and they sacrifice from their pocket. The revolution is coming.